Bekungusuku lwesithathu lwe-Intra-African Trade Fair. Ebekubhungwa kabanzi ke ngakho amabhizinisi abantu abasha. Umhleli Halom oneminyaka engu-31 uqhamuka eGqeberha e-Eastern Cape. Ngo-2014 waqala ibhizinisi lokwakha impahla yasendlini. Uthi ke ukusungula ke kwakhe ibhizinisi akuzange kube lula neze yize ebe esevele ke enolwazi olunzulu kakhulu kulomkhakha. And red tape kwicala le funding liyabetha kodwa kwicala loba umuntu akwazi ukudevelopa likhona lona. It's just that abantu abayang into befunekayo kufanele bebe more curious ukufumaneni i-development. U-Angokho Naikwade uqhamuka ke e-Accra eGhana ungumsiki wengqephu. Uthi ke ulwazi kosomabhizinisi abasebasha iyona into enzima kakhulu ukuyithola. So imagine you are trying to get into South Africa and sell to how many stores? What are the companies or what are the governing bodies that you have to go through before you are properly established to do that legally and all of this? It's hard to know. Kubhungwe kabanzi ke ngalezi inselelo ezibhekene ke nomkhakha wezamabhizinisi wabantu abasha ezwenikazi iAfrika. What we have seen is half policies. What I call half policies is like you close your border, like we do most of the time in big countries like Nigeria, to protect local producers. But you don't put in place policies that is going to support them technically. Okuvunyelwana ngakho kulezi ingxoxo ke ukuthi kunesidingo esiphuthumayo futhi esimqoka ekutheni kuthuthukiswe kuphinde kufukulwe osomabhizinisi abasha. Lokhu ke kuzosiza ukuxazulula inkinga yokwentuleka kwamathuba omsebenzi ikakhulukazi ebantwini abasha ezwenikazi iAfrika. NgikuSimphiwe Makhanya, uzindaba ze-SABC, ngiseThekwini.